Siphinde sabonana futhi indaba ezitha. Ngivumelani bazalwane sami ngenyawo. Ngethula indoda kaNkulunkulu esengayibhala nami incwadi sinayo. Ngobude bendlela sesihambile. Ngethula omunye wabathathu makunzima osondelayo. The son of intukumo okumnandi ngaye indaba ezithi ukuthi ukukhulela phambi kwethu. Ngibona uNkulunkulu amthatha from glory to glory. Uhamba nangomuntu omusha phandle. Ekade ngimthanda. Babe izinto zikhona. Uhamba ngomuntu omusha phandle. Ukhulela phakathi kwalo msebenzi akasagcini ngokuba umpostoli kodwa futhi usewumsakazi. Umsakazi waZululand. FM bazalwane zenzeka izinto. Thixo semsebenzini. Indoda le eyathi iqala kushumayela yathi yona ihamba ngemuva ixosha abakushiyayo leyikhumbula ihamba ixosha isaqosha lekalokhu ishadile unonkosikazi wesifazane umprofethi uNkulunkulu babusise ngeyingane uzalwa umama okholwayo othandazayo uphethe ibandla uyifounder kanti entukumeni uyena osiphathele uphiko lama road shows besempumalanga nje kade sihola phambili bazalwane. You can guess who the man is. Ngivumelani samukele umpostoli istansi isandla umpostoli umbuyazi sihlezi lasithuthuko asithathe isandla bazalwane asithathe isandla zafike asishaya isandla zafike asishaya izandla lazaza. Thank you, Lord Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, God. Hallelujah, Jesus. Thank you, Lord. Thank you. Hallelujah. Thank you, Lord. Angiqale ngokuhlonipha ekseni, ngihloniphe umnikazi webandla, isithanda sethu, umoya ongcwele. Siyathanda ukube acknowledge presence yakhe. We understand clear
ukuthi akakazi ibandla lika Jesu lihlangane ngekho ukhona phakathi kwethu uNkulunkulu wethu omonitha ukukhonza kwethu owenza ukukhonza kwethu kube nemeaning uma esuke ngekho isho singahlangana sibe baningi kangaka asiphenduke ibandla lika Jesu usenza sibe libandla lika Jesu asenze sibe ngabantwana bakaNkulunkulu ipresence yakhe siya acknowledge ngendlela esimangaliso eduze kwalo muntu oseduze kwakho khona umoya engcwele eduze kwakho so siyathanda ukube acknowledge umoya engcwele siyambona ukhona kwisithanda sethu uNkulunkulu wethu siyayizwa nemvunge yokuthi we are not alone iperfume yakhe yezwakala uphakathi kwethu kodwa amena la ekhaya ukhona mina ngisho umoya engcwele advocate mina ngikhuluma ngemarvelous counselor ihelper uthisha akubona umbuyazi nompostoli umbuyazi abashumayelayo uyena okhulumayo bese sebenzisa bona bakhuluma asikwazi ukumkhonza uNkulunkulu asikwazi ukudumisa asikwazi ukuhlabelela ungabona isimanga maye ngasuka la we are all failures ungabona isimanga mayiphinda aqhubeke bephakathi kwethu we are all overcomers ngoba ekhoneni bakhe siyanqoba maye ngekho siya exposed ukuthi sihluleka kangakanani siweak kangakanani. Ladies and gentlemen, angikwazi ukuthi ngavele ngiqale ngimbikelele lonke singaqalanga kumuntu owenza umsebenzi omkhulu kangaka nosifuthumezayo umoya engcwele. Uma bakhona abam-understanda umoya engcwele nabamthanda njengoba ngimthanda la enhliziyweni, ngiyacela ningilekelelani bathandekayo simshayele inkulu izandla umoya engcwele. Se-acknowledge i-presence yakhe. Bese ngenza nomsindo omkhulu ngenxa yakhe. Thank you. Angihloniphe kakhulu bathandekayo ubaba wethu umpostoli uNyandeni uthisha indoda kaNkulunkulu bathandekayo ethi mayiqala ikhuluma sangathi ungayiyeke ukuyilalela uNkulunkulu ngenxa yokuthi uyisipho esinamandla ebandleni. Sibingelele kanjalo bathandekayo nokudokotela umpostoli uNyandeni. Sithanda ukube sibonge kakhulu bathandekayo uNkulunkulu especially futhi nginjoba ngisho ngaye egameni kaJesu ukuthi lalela uNkulunkulu engalaleli yena elalela thina sonke. Siyabonga ngendlela esimangalisi bathandekayo egameni lika Kristu uJesu. Amen. Njoba sisho bathandekayo ukuthi badlala ingxenye enkulu kakhulu empilweni yami nasempilweni nasemzimbeni kaKristu. So siyabeka abantu engibahlonipha njengabo in my life nasempilweni yefamily yami nasebandleni kaKristu lonke. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu ngabo bathandekayo. Ngoba bayizitshe iseyisonke uNkulunkulu sihloniphayo. Ngiyacela ukuthi nabo bathandekayo ningilekelele. Bona bokugcina mase sobashayela izandla. Sibashayeleni izandla kakhulu bathandekayo. Ngicela ukuthi bathandekayo ngihloniphe onke amadoda kaNkulunkulu men and women of God ngisho kahle kanjalo. Zonke isebenzi emzimbeni kaKristu. Angithanda ukuthi ngihloniphe kakhulu ngendlela esimangaliso mangihambisa amehlo. Ngiyabona ukuthi kunabantu engibahloniphayo kakhulu ukube akuyi ngokhetha kaNkulunkulu. Ngabe ngihleli phansi ibona abakhulumayo. So bathi siyabuthanda uNkulunkulu sikumbonga kakhulu. Ngabo ngithola into eyi1 nginikezwe inkosi ukuthi ukuthola ithuba lokuthi ume la ngaphambili akusikhona ngoba powerful noma strong kunabahleli phansi. Kunabantu abahleli la phansi abangathatha yona le message engizoyikhuluma namhlanje bayikhulume kwenye level ngezathi ezu2 ngenxa ye grace kaNkulunkulu nangenxa yohambo asebelihambe noNkulunkulu. I understand ukuthi some of izinto engizozisho la ngizozisho kwi level yohambo esengilihambe noNkulunkulu. Ngiyazi khona abanye abangathi mengilalela abone ukuthi hey ukuba uphume what kukhona into eningi ayishile umpostoli umbuyazi. But ngiyamkholwa uNkulunkulu. I'm also convinced ukuthi lokhu uNkulunkulu akubeke enhlizweni yami bese kushare nani namhlanje
ikhona okulingene nokulungele ukuba uNkulunkulu sikubambe thina sonke kuyishintsha impilo yethu. Ngo bazalwane bami ngisho umpostoli eseshilo ngiyakholwa ngisindisiwe ngingumntwana kaNkulunkulu ngithethelelwe izolo. Dala ngaqala ukisho into ngayisho mhla ngisindiswa angaze ngiyeke noma sengumpostoli ukuthi ngithethelele izolo because ngingumntwana futhi kaNkulunkulu ngisindisiwe. The reason for that ngisho mina nginezizathu zami ngenzela ukuthi noma ngashumayela ngehlela istage kuye ngibele la phezulu ngijuluke kodwa ufana angifuni ukusithele ukuthi kungenxa yomsebenzi owenziwa uJesu eCalvary. Isiphambano sika Jesu angikwazi ukusenza ize ngiyazi ukuthi uJesu wakwenzakalaphi ngiyazi ukuthi uJesu wangithola kade kwenze njani. So there's the only one man esenza isivumelwano naye soba u2 ngathi Jesu ngiyokuveza noma bebona mina kodwa ngizokwenza amandla monke ukuthi kukhama ukuthi wena angifuni ukuthi begcina abantu becabanga ukuthi mina angisho ke into ethi bathandekayo ukuze sibambe isikhathi siyabonga kakhulu enkosini le message uNkulunkulu anginikeze yona yabona ukushukwa yinto ukuthi uzama ukuqhamuka ngapha athi uNkulunkulu ngapha uthi uyiqhamukela ngapha athi uNkulunkulu ngapha. So ngabona isesidingweni uNkulunkulu kukhona into afuna okuhle afuna ukusenzela khona. Incwadi leyo ke yama Proverbs noma kasisho ngolimi lwesiZulu Izakha chapter number 22. We are going to take verse number 28. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Ongifundelayo ngafunda ngolimi lwesiZulu makhona othintekayo angafunda nangolimi lwesingisi. Bese sibukani lento inkosi ebeke enhlizweni yakhe. Nginezathu bazalwane bami ngafuna ukuthi njengoba ngikhuluma ngiyithela ngamanzi nje ngenzela khona ukuthi ngiyilay foundation right ngoba inkosi ithena nje angayixhamazeleli kakhulu le message kodwa ke ngishumayele ngamandla engwanikezwe inkosi. Ngicela sifundeni ke egameni kaJesu. Ngafunda nje noma ngaluphi ulimi ngakujabulela uma ngaqala ngesizulu. Isaiah chapter 22 verse 28. Verse 28. Ungasusi isikhonkwane esidala oyihlo abasimisileyo. Angiphindela okugcina ke siswami. Ungasusi isikhonkwane esidala oyihlo abasimisileyo. Makhona indlela ke ungangifundela nangolimi lwesilungu senzele ukuthi senze umsebenzi ube lula mhlambe nakwabanye. Anyone can read. Number. Remove not the ancient landmark which thy fathers have set. Thank you, Lord. For this utabashi ngeke usithandazela. Twala lensindiso yethu uNkulunkulu onamandla onke. Ekseni baba wethu onamandla sewusihlanganisile ngawakha amandla. Ukuba ukhulume phezulu kwempilo yethu siphile, ukhulume phezulu kwempilo yethu usingcwelise. Baba wethu onamandla wena uyavula imithombo yamanzi ogwadule. Uhlumise okuhlaza kuze kubonakala amandla esandla sakho. Sesiphambi kwakho uNkulunkulu ongcwele sesiphambi kwakho twala lensindiso yethu wena osaziyo ngabanye dala baba ngezwi lakho ukuphila ezimpilweni zethu udala amandla udala ukunqoba ngegama lika Jesu Kristu wena uNkulunkulu ozigcobelayo uNkulunkulu ozimiselayo thatha udumo nasekuseni baba wethu onamandla ngamandla ezwi lakho eliphilileyo in Jesus mighty name, amen. Thank you, Lord. Sengathini benawo
esifunda namhlanje la. iBhayibheli ke la esifunde khona lithi ungasusi isikhonkwane esamiswa ngoyihlo. Ungasisusi isikhonkwane esamiswayo oyihlo. Yazi indlela noma ungaqhamuka nama methods amasha okwenza izinto zi-upgradewe izinto ngokolimi phecelezi zenziwe izinto zikuthuthuka kodwa sangathi ungaqaphela ukuchecka ukuthi isikhonkwane asisuki la sabekwa khona. Kwangathi iBhayibheli lithi into ayenza oyihlo basurvivor isikhonkwane lomlando omuhle awuzwa ngoyihlo nalezi zinto osizwe ukuthi ngizenze ngoyihlo bahlonipha isikhonkwane. Uma sekuthatha wena over sebenza kodwa amehlo akho asiqaphele isikhonkwane. Kuzofika isikhathi mina kuzofika isikhathi la sengasuthi khona isikhonkwane sesiphelelwa ivalue. Kuzofika isikhathi la ozobona khona isikhonkwane njengento useless. But I'm warning you, noma kushintsha ikhathi asingashintshi isikhonkwane. Ikhathi ayishintshe kodwa phansi kwe-basic yesikhonkwane esifanayo nalesi esamiswa oyihlo. Landmark. Yes. Okay, I'm going to a pulpit. Hey. Moya kaNkulunkulu uthi kimi ngithandaza. Umoya ngcwele uthi okay, before that mangikhuleka ngithandaza uNkulunkulu ngibonisa umbono Jesu uphuthumayo. Yabona ubona ulele half kodwa ungalele ngempela. And umoya ngcwele ungikhombisa isky noma sithi isibhakabhaka. Sinamafu, we all understand ukuthi isibhakabhaka kuyenzeka sibe namafu angazuthi amnyama amanye brown. Especially mangathi kuhlanganisa lifuna ukuzokuna. Ungibonisa ke into enjalo, ngibona isibhakabhaka sinamafu amnyama. Sengiyasibuka ukuthi uNkulunkulu ngicela usibukisise kahle ngiyasibheka. Phakathi kusesibhakabhaka mangibuka ngibona ipotion enganga njoba ngizingeza ngesandla nje. Ongayilinganisa nje into engango round. Usethi uNkulunkulu ngicela ubuke kulonto, mangithi ngiyabuka
mangibuka kule ndawo le nakhona kunesibhakabhaka esihlaza esihle esinamafu amhlophe bese amehlo ami ngiwasusa esibhakabhakeni esibrown ngiwafocus kakhulu kule ndawo ipotion ngime ngibheka athi uNkulunkulu ngicela uyibuke ngiyayibuka usethi uNkulunkulu kimi do you see this is what is happening emhlabeni manje most yomhlaba kunje kodwa into engiyifunayo enje manje iwari yami ukuthi le part engiyifunayo ikhandibane encane. I wish the whole sky, I wish isibhakabhaka sonke kungabe sinje kodwa le potion enamafa amhlophe nesibhakabhaka esihlaza kuyipotion yana encane. Ngathi mina uNkulunkulu akuzo ngakhuluma kanje ungezuchaza ukuthi uthini. Awungichazela uNkulunkulu uthini vele ngoba ngiyakuzwa ukhona into esho. Usethi umoya engcwele kumina. Into okufanele ibandla libambe libuyise eyenziwa oyihlo. Yebo. Bahamba nami ngenza noma yini ngabo ubungcwele. Zuthu ikhonkwana thanga ikhode. Hey. Zuthu phela then ngehle stage. Asinye saso lesikhonkwane iholiness. Ozumangcwele kimi shapho. Othi ungcwele akusiyona ioption. Kodwa ubungcwele kuyicommand. Awuchoose ukuba ngcwele. Kufanele ube ngcwele. Afanelwe awuvunwa isizini ukuze ube ngcwele. Uba ngcwele in season or out of season. Because holiness is command. Be holy. Animabela lento nginisondeza eduze ngicela ukuyisondeza lento ngoba isondelile kimi ngibukele. Othi uNkulunkulu kimi. Do you know ukuthi holiness in nature kaNkulunkulu? Amen. Amen. Uma ukhuluma ngobungcwele ukhuluma ngemvelo yami. Mawufuna ukwazi ukubuyazi ngesibonelo uNkulunkulu mina nje. That's why uPeter uthi yibani ngcwele ngoba nami ngingcwele. Ukube bengudinga amen bengizofuna kodwa ngawufuni vele. Uwenza kahle futhi nawo mawaqhabuka. Was still. Oh baba, shamoho. Ito ababele na iprivilege yakhe. Abatholanga ithuba elifana nelento. Abadayivanga imoto. Bebehamba amabhayisikili nalenyawo. Abakwaziwanga ukuba nemali. Bebegqoka amabhantshi esikosha aqothukile. Abakwazanga ukwakha imizi. Bebengcwaba abantwana babo bebengcwabe
endleleni ngoba imizi ngekho kodwa kukhona into ababeyiphethe kukhona into ababenamandla kuyibaba ubungcwele bekuyiyona into ababekhala into esehlele thina se-exchange ubungcwele mulikash every time makhonto ezodedelwa usathana usebenzisa isystem ethi ukuze idedelwe letha lo iphethe musuthola lo awuzwanga Jesu utheni uthe phonse phansi ukhothame la kimi uzokunika konke lokho because isystem kaSathane ithi ukuze ube khonto efika kuwe ube khonto ethathwa kuwe kube ne-exchange baba ababanga ne-privilege yokuba nalezi zinto esinazo bazalwane bamcela ukhuluma zi-right sinazo into ebifuneka ukuthi singashintshi ngazo ngokungcwele uyamajinayini sinazo together with wawayihlanganisa lezi zinto sinazo lezibusisa sinazo sihlangana kanye ne-holiness wake wayicabanga into engenzeka lapho wake wayicabanga into engenzeka lapho now kube ne-exchange ma-points ama-few because I'm in Russia somewhere ubungcwele nizongilekelela ngicela ningibambe nje into nje ubungcwele bubonda ke ndawonye buhamba ndawonye nenkazimulo haleluya wonke umuntu othirsty nolambele ukubona inkazimulo kaNkulunkulu kufanele ayivalele somewhere ayiprepare yona ngoba i-holiness ihamba ne-glory ishade nayo where there is holiness there is glory la kunenkazimulo khona kunobungcwele la kunobungcwele khona kunenkazimulo sezwana ngicela ningilekelelana ngicela ngizwe ngomoya kuloko but uqobo luyakwazi ukubonda negift i-anointing yenza umbuyazi adume abe ne-fame umbuyazi abe nemali ngisho uqobo mina liyasebenza dlala lungenza ngaziwe ngibe namali abantu bangi-celebrate ngisho uqobo mangiba phambi kwenu kube njalo and ngiphume nami that is i-anointing iyakwazi ukwenza lokho ngoba ibonda ndawonye negift yami ngoba i-anointing idipendele kwi-gift no gift no anointing no anointing no effective gift ukuze igift iphakame ibe namandla idinga uqobo kuze nalo li-operate lidinga a certain gift alukwazi nalo uqobo kulenge emoyeni lidinga igift ezonamathela kuyo kodwa inkazimulo awusiphoko
athi sixoliseni uNkulunkulu uzodlula phakathi kwenu. Yes. Hey, Baba. Icheko amenu wethu bafundiseko. Sangifuna ukuhamba standards ngenzela ukuthi ngishilathi ngifuna ukulay foundation enhle ukuze ibhanoni ngavele ndize ngingazothi isuka phi yakhe. Liyahlupa ibhanoni ndize lingazothi isuka phi futhi libhekephi. Hey. Church uthi uJesu kimi kungakuhle uqala kimi buya singakuhle ukuthi amehla akho avule. Ngithi mina uNkulunkulu help me. Uthi isikhathi esikuso usesikhathini la ngabuya khona noma yini kusukela ngalesikhathi umphambi kwakhe. Uthi I've got one worry about you. Eshumayeza i-worry yami it's like one awukho aware uthi ngabuya noma sisaxoxa ndingakaqedi ukuxoxa ikhalifilo. Ngithi uNkulunkulu uthini uthi kuyabonakala ukuthi nihamba nikhohlile. Ngakhala inyembezi zathi uNkulunkulu ngicela ungilekelele ungisize. Wayesethi mas njoba ngusiza nje ungidlusele le message kubafowethu. Ubatshela indawo yokulinda mina iholiness. La ngibe endaweni yomthetho. Mangehlala futhi ngiyoma kuyiposition yeholiness. Ngoba la ngisemsebenzini. Kodwa mangiqeda la kufanele ukuthi ngibe ngcwele phansi. Uthi uNkulunkulu kimi into ayifakhelwa oyihlo beyikhalela beyizilela ukudla beyithandazela. Ayifani nale nithandazelayo. Nina niya fast and fastela izinto ezimaterial kuphela. Niya fast and fastela imisebenzi kuphela. Niya fast and binder, niya lokha, niya claim imizi kuphela. Kodwa anikhaleli. Anikhaleli the-uprightness. Ukumakahle nami. Uthi umangcola kumemezele ukuthi isikhathi sifikile futhi yiso lesi lapha libandla likaJesu kufanele libuye. Athi khuluma nani bazalwane ngifuna ningi understand ngoba athi ngikhuluma nani. Angikhuluma wangingcono kuna